Melikihliye, sanibonani wey'ngane zakuthi ngibingelele. Bafowethu, nazi nje iy'ndaba ey'ngezinhle neze ngey'mpufana okuyi-Kaizer Chiefs. Ngicela u-like-e, u-follow-we uma ungenankinga. Bafowethu, nangokupheseka kamakho, kuthiwa usebuyile eMzansi, ngoba ebelena nje kwi-pre-season nabafana bey'mpufana. Kuthiwa usebuyile-ke eMzansi uPhaseka Makho. Isizathu esenza ukuthi abuyeke umbhemu, insizwa endala lena, kuthiwa ilimele. Ukulimala kwayo shuthi-ke ngicabanga ukuthi into e-serious kakhulu ngoba phela ngeke ushiye ibandla lisahleli le phesheya lisa-enjoy-a i-pre-season bese uyabuya. Ngicabanga ukuthi injalo impela ebucayi kakhulu noma nje serious ngenye indlela, yabo. Okungekuhle neze-ke lokhu ngoba phela-ke isizini iyaqala engicabanga ukuthi emavikini amathathu or amabili. Isizini izobe isivula. Njengoba izobe isivulwa-ke, njengoba nazi-ke ukuthi kunomunye umdlalo okungowethu ababethi uShinga. UShinga-ke naye-ke uwumuntu nje ohlehlize elimele-ke njengoba nambona nje efike nje i-first game yakhe enza i-debut wavele nje way'limalela nje and wahlala 6 months, yabo. So ngicabanga ukuthi-ke ukulimala kwakhe lo mjida okuwuPhaseka Makho kuzoletha nje imbobo enkulu, noma ku-cross-e khona, kodwa amagemu maningi esisazowadlala engicabanga ukuthi i-Kaizer Chiefs kumele igijime-ke iye emakethe. Iye emakethe iyothola unamba 3 engicabanga ukuthi umfana nje osemncanyana. Ngokubuka kwami futhi senze nje iphutha ngokudedela umfana uHappy Mashiyane. Bengicabanga ukuthi nguye umfana obengafika afithe kuleya position leya i-Kaizer Chiefs leya unamba 3. So uMashiyane agcine yamdedela-ke neStellenbosch kodwa sekamsayina. Ngicabanga ukuthi masingalanda yena back umfana wethu abuye azodlala yona u-position 3, ashintshane naye ngoba uShinga ngibuye ngingamthembi iy'ngane zakwethu ngoba phela naye uwumuntu nje onama-injury umbuka nje, yabo. So naye angafika adlale igemu eyi-1 bese eyalimala, yabo. So Phaseka Makho, sicela uqine-ke mbhemu, ubhekane ney'nkinga lezo osabhekane nazo zokulimala mfowethu. Ubuye isizini mawusululeme ngokukhulu nje ubese uyabuya mbhemu. Ngoba and ngibuka ukuthi kuzoba nzima-ke ukuthi uphinde ubuye ube kwi-form njengoba i-Kaizer Chiefs ibukeka kuyi-team engathi yakha i-team eqine kakhulu, yabo. Yakha i-team eqinile and ukulimala kwakho manje njengoba ulimele kuzoqala isizini, kungenzeka ukuthi uyabuya ubuye bonke abadlali abadlalayo bedlala kahle ngokukhulu futhi ukuy'misela, ugcine wena ungasesiye umuntu ongaba kwi-starting line-up futhi, yabo. So sikufisela kodwa inhlanhla ukuthi-ke nkundla yombhemu ululame, ululame sizokhona ukuthi siku-ede-ke ethimini. Hhayi, ngibonge iy'ngane zakwethu nje, yizo-ke iy'ndaba nje ey'ngezinhle lezi ngomfo kaPhaseka Makho ukuthi nje ulimele usebuyile ula eMzansi. So nje sorry-ke mbhemu, ngibonge iy'ngane zakwethu.